Nginibingelele babukeli beSelect Africa TV igama ngikwazi ukuthi obusani wakamthembu bathele njabula ihora bafowethu namhlanje ngizihlalele ngizipholele nezintokazi ezinhle ngendlela esimangaliso siniphathele izinto ezinhleke bafowethu sizophilisa nje abantu ngento nje ezinhle bafowethu into engizoyenza ke bafowethu ngizobamukela osisi bami asinibingelele sinamukele bafowethu kwiSelect Africa TV. Sawubona bhuti njani? Ngiyaphila sisi wami ngiyathokoza ukuba nawe usisa akayichaze sidlulisele nakulo munye. Okay, sanibonani babukeli bese-African 17 TV. Igama lami nguNontsikelelo Tracy wakaXolo ngiqhamuka phansi endabeni Push Epstein endaweni yakuDumezulu. Ngisebenzela inkampani ekuthiwa uDivaSecret. DivaSecret. All right. Ngihamba nozakwethu ngapha. Yes. Ngiyabonga kakhulu. Ngibingelele umsakazi, ngibingelele ababukeli. Okhulumayo uSilindile wakwaNdlovu osuka eHluhluwe endaweni yasezifundeni area. Ngumuntu osebenza kakhulu ngaleli business engizolichaza namhlanje la kwa DivaSecret International. Mrs Ndlovu ke lo ophambi kwenu oneinsizwa nje ezimbili lapha yawo asimbonge noma libongwe uJehova nje wangenzela umusa ngalezo insizwa zami ezimbili. Ngiyabonga kakhulu umsakazi bakithi. Umagatsheni ke uboya benyatha obusonga busombuluka uzingelwayo umpongo ngimazi kangcono ngoba phela uma wami bafowethu siyathokoza ukuba nani la siyabona la niphethe iproduct eniphethe bafowethu ake sichaze ingane zakwethu ngoba abantu bayagula nina bede sixoxa nje lapha behind the scene sixoxa ngayo iproduct leyo ukuthi iyasiza kakhulu angifuni ukuthi ngibe mude mina kakhulu kodwa ngifuna ichazwe yinina ingane zakwethu ake ningichazele ngeDivaSecret. Okay, umsakazi wami ngiyabonga ngethuba futhi inkampani lena inkampani eqhamuka eMalaysia. Inkampani ebone ukuthi ayize nethuba elihle kangaka leSouth Africa ukuthi izophilisa abantu ngoba abantu bayagula umsakazi wami. Ngeke sikubalekele lokho abantu bayagula le nkampani yasifikele eSouth Africa yafikele ezandleni zethu ke sayamukela le nkampani. So inkampani eseMalaysia ikhona eSouth Africa ifike last year ngoNovember if not mistaken ifike ngoNovember. So yafika yakuthina ezandleni zethu siyahamba sayisabalakisa njengoba nathi umsakazi wami sadonsa wena ukuthi awuze nawe uzozwa nasi isimanga seproduct esiphetheyo enhle kangaka elapha esibiza ngozifo zonke umancane kahle kahle igama layo umancane uzifo zonke ngoba mose uyiphethe umsakazi wami awudabuli la. Ngibiza wona umuntu onoshukela, ngibiza wona umuntu onama-fibroids, ngibiza wona umuntu othiwa eyikade nkosami waphatha iqolo ngoba walimala engozini yemoto umqolo wakhe awusakwazi ukufunctiona kahle. Hayi mntana kamama ngizitholele lakho ibhokisi ngizozwa ngawe. I-testimony ngizoyizwa ngawe impela ngoba lona uya ngqo esifeni. Yes. Lesi suka sikuphethe. Uma ngaphane wena umuntu othi ngidla into enopelepele ngiyagula la uyaphiliswa la. Uvuka ndekuseni thatha ibhokisi lakho ulifake ngaphansi kolimi phuza amanzi. Sakazi wami. Ukuze lento izohamba iye kulesifo sikuphethe ngqo. Yes. Ngoba ayisifuni isifo kodwa iyangisona ngqo ifika ishaye njengoba sinjalo isifo umsakazi wami. Babukeli beSelect Africa TV njengoba usisi wami eyichaza bafowethu kuthiwa uzifo zonke le kuthiwa iyangqo esifweni bafowethu imangaliso ngoba into eyenzeka nawo manje la noma esibhekayo la emhlabeni abantu bafowethu bayagula and nini emaniqhamuka nesystem nje nama product amahle kanje because abantu bafowethu sinezifo eziningi la ingane zakwethu sibuya kwicorona ebimoshe izwe lonke bafowethu so le product le ingane zakwethu because enye izinto bafethu engifuna ukuthi ngiyisho ile yokuthi uthola ukuthi abantu abaningi badayisa izinto bethi iyaphilisa kodwa egcineni uthola ukuthi umuntu uyayithenga lonto thothi akasizakala but nina nikabe ngani la. Ngiphinde futhi ngibonge ithuba emsakazi mlaleli ekhaya njoba siphethe lesisikhondla khondle sisiphethe esakwa DivaSecret. Omunye uzosho ukuthi ngabe ngosami ihluke ngani ke le product engiyiphethe yaseMalaysia inezithako ezihlukahlukene ngoba sibona nje lapha ngaphandle kwibox lethu kunama fruit kuneaphula kuningi esingakubala kunama probiotic. I product ke ene probiotic msakazi i powerful ngalendlela
phela uzokhumbula mbukeli nawe lapha ekhaya ukuthi into edala kakhulu izifo ukudla esikudlayo ngoba sidla ukudla okunamafutha, sidla ukudla okunoswayi, sidla ukudla okunoshukela omningi kakhulu. Abanye bagcina sebesebenzisa baphuza izinto ezinama acid egcina seyilimaze ingaphakathi lomuntu. So DivaSecret ke stem cell sethu singene emzimbeni sikwazi ukusiza sivuselele ama cells omuntu asemzimbeni aselimele. Njengoba phela ngesikhathi isikhula uya ngokuya kuba khona ama cells alimalayo ngaphakathi. So uma usebenzisa DivaSecret izokwazi ukuthi ivuselele wonke ama cells akho ingaphakathi lakho ukwazi ukuphila ube umqemane. Ngoba bese ngibalile uqhubeke nayo ichaze because yazi kunento fethezekala ngoba uthinta lento ye-acid. Sino driver bama truck la. Uya drive ubusuku bonke from Joburg to Durban, from Durban to Cape Town. Uhambe phuza ama booster lawo. And le yanto iyamosha bafethi igcina ibalimaza abantu bengakwazi ukuphila ngendlela right. Uqinisile msakazi baningi abantu basebenzisa ama energy drink. Ethi umuntu ngosami ngikhathele sengenzela ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nendlela yami. Ilapho khona suke seyilimaza khona. Agcini lapho ke namaphilisi umuntu awaphuza njalo. Umuntu ehleze ekhala ngekhanda usezothatha amaphilisi athi sengenzela ukuthi ngikwazi ukulala. Izokwazi ukumsiza le product ngoba lana msakazi kuba amaphakethe njengoba sibona la. Amaphakethe awu11 la phakathi. Umnandi ke kuwupowder nje phakathi. Njengoba sikubona kanje uyakuthatha nje ukuvula ekseni mawuvuka ukuthela ngaphansi kolimi. Asivele sikuthele nje ngaphakathi emlomeni. Wenza short ukuthela ngaphansi kolimi ukuze kuhambe ngawonke ama glands ukuze ukwazi ukuthi kufikelele kuphi esifeni ngqo sidile nesifo esiphakathi emzimbeni. So mase usokwenzile ke lokho ke mbukele ekhaya uzobe usudinga ukuthi uphuze amanzi afudumele. Uyayiphuzela nje amanzi afudumele ngango 2 liter usuku lonke. Kubalekile ukuthi siphuza amanzi. Ngenxa yezimo ke ezithile uthola umuntu uyasebenza akanasikhathi sokuhlala namanzi. Kubalekile ukuthi sihlale noma no2 liter eceleni. Wenza sure ukuthi noma kuthiwa wenzani usukwini amanzi abe maningi kakhulu azokwazi ukuthi asebenze kanye nale product yakwa DivaSecret ukwazi ukubhekana nazo zonke izifo ezisemzimbeni. Okunye ke msakazi omunye uzothi manje kudinga ukuthi ngize ngiguleni ukuze ngiyithathe le product. Bazosho kanjani phela. Mbukele awudingakala ukuthi uzogule la. Uyakwazi ukuyiphuza uyivikele. Ukuthi ungangena ngoba siyaphuma siye ngaphandle sithola abantu abanezifo ezahlukahlukene engagcina nawe usuyibambile seyingene ngakwena. So uyakwazi ukuthi uyiphuze uyivikele ukuthi ungangenwa izifo ungalindi uzogula ulale phansi. Ngoqala nje uyithenga le product ngoba iyakwazi ukusetshenziswa izingane abadala besilisa besimame. Iyakwazi ukubasiza kakhulu. So iyadingakala kakhulu wonke umuntu umuzi mina ngizosho njalo umuzi nomuzi uyayidinga le product ikwazi ukuthi imvikele ezifeni ezahlukahlukene. Mandlovu ngiyayizwa uyayibeka iyacaca mhlawumbe izothi lento because ngiyezwa nithi nibala izifo eziningi kunento exaka abantu kakhulu bafethu lento ye-sinus. Lento ye-sinus uthola ukuthi umuntu mfethu uhleli nayo usenenkinga kwashayelwa la kwasuka udust la sesenkingeni. Iyasiza lento sisiwami. Ngiphinde ngibonge ithuba umsakazi wami. Umsakazi wami mina ngitestimony kalokho. Mina kuqala ngitestimony mina ngimuntu asthma, umuntu we-sinus. But kufike umancane lo. Wafike wenza umehluko omkhulu empilweni yami ngoba bekuthi bangaphane kunomoya omkhulu eminyango. Mina safanele ngihlale eminyango leso sikhathi. Safanele ngibuyele endini ngoba ngathola lo moya ngizongalala ebusuku ngicinene ngiphethe i-sinus ngingabikho right kufanele ngigijimise phi eclinic ngiyama ngomungu stabilizer because sengiphethe i-asthma. So umuntu othi une-sinus umuntu othi une-asthma ngicela angalenzi iphutha msakazi wami. I'm a living testimony. Ngicela angalenzi iphutha asondele nganeno azobuza ukuthi uzowuthola phi le product enamandla angakazomsiza msakazi wami ngoba hayi impela ngiyaqinisekisa ngalapho iyasebenza. Babukeli be-Select Africa TV igama ngikwazi.
le iSelect Africa TV. Ngihle neyiphalaphala ke bafethu ngikhululekile nje ziwu2 nginesithembu ke namhlanje bafethu njengoba ngiwamthembu nje ngijabule kumnandi and sinilethele into ezinhleke bafethu noma sinilethele ukuphila bafethu ukuphila siphethe nango uDivaSecret bafethu kunemfihlo phakathi makuthiwa DivaSecret kunemfihlo phakathi bafethu nanso into enye engicabanga ukuthi sithema sixoxa behind the scene naze nasho nathi lento iyasiza ngisho ekamereni. Hayi msakazi uyabona masikhuluma ngoDivaSecret sikhuluma ngesixazululo esifikele thina la eSouth Africa ngoba baningi kakhulu abesilisa abantu besilisa ke imvamisa akafuni ukuphumela obala athi umuntu hayi ngiright kanti noma kusahambi kahle uDivaSecret ke uzomsiza ubaba ekhaya ngoba phela ikhaya kumele lihlale njalo lifudumele ukuze lifudumale ke kumele nasekamereni kuhambe kahle uma nje uthi wena unenkinga akusenzeki kahle imphumela isaphumi kahle uyakwazi ukusizakala ngoDivaSecret nongabathola abantwana othi kade ngizama iminyaka eminingi uyakwazi futhi nakhona ukusizakala ngale products esiya kwaDivaSecret esikhuluma ngayo so umvusamusi imizi iminingi uthola ukuthi abantu sebahlala nje bashadile iminyaka kodwa manje sebayabukana sokubhuti nje nosisi okungamele ke ngabe kuba njalo uJehova ushila ezwini lakhe wathi abantu abande ezweni bazowanda kanjani ke kamereni kungasenzeki lutho so uma uthi nje hayi akusanyukeki impela intaba nangu DivaSecret ufikele wena uzokusiza ukwazi ukuthi wenze umsebenzi wakho njengendoda ngoba phela uyabona mosamandla engasekho njengendoda na uba nalokho nje kamereni nasekhaya kuba nalokho so akuhlale kumnandi ngaso sonke isikhathi ngoDivaSecret sande ezweni. Hayi madoda ukushaya amabhola amafishane indoda engakhahlela amabhola amafishane bafethu siyasizakala la DivaSecret bafethu njengoba intokazi zichazela zona ke bafethu zingabanjwe umuntu zichazela zona bafethu nakho kuphila ingane zakwethu bose sibamba kuningi bafethu kuningi esingakhuluma ngeDivaSecret ngixoxeleni bafethu because enye into sithema sixoxa siyasho ukuthi lento le even ukukhathala emzimbeni ukushaya ngelento abuya amandla ukuphile ngiphinde ngithi bakamsakazi wami ayimpela mina ngithi msakazi wami wena muntu osokhala ngokuthi ngive ngivuke ekseni nginesibhocobhoco umzimba wami obuhlungu angazi noma ngiyacinezeleka ebusuku ngoba ngivuka nje umzimba mthofu lalela angithi wena manje ne-acid emzimbeni wakho lena enzi acid ukuthi umzimba wakho ungakhululeki vele ngoba ukudla okudlala akukho health thola phela uDivaSecret wakho lo uzokushaya le acid lenza ukuthi ukhatha ubese umsakazi wami ngiyayigcizelela le uyilekelele ngamanzi uyabona umsakazi wami mangaphana unikezwe itask ngithanda ukuthi uyisebenzele ukuthi uyenze exactly as it is ngoba izokwenza lento lama results owadinga azophuma kuyona lo task le so wena uma unikezele lo DivaSecret wathi waphulekele ngamanzi abalikhuluma iphutha umsakazi wami ngoba ifike iflash down yonke lokungcola okusemzimbeni lokukhathala ubona ukuthi uyavuka senobhocobele uphele nyama umsakazi wami njengoba ubona le class ne-energy ayiplazo nayo umsakazi wami uyabona nje sine energy umsakazi wami ngagijima ngokufika le emozisi maphela ngifike nje ngibuye yes hayi ngofakazi bafethu nayo manje uyabona active lento yazi bafethu ngithe mangihlangana naye I think last week ngabona ukuthi yabo lo muntu active ngasho ngathi hayabona uyayibona lento okhuluma ngayo yes umsakazi wami impela ngiyibona la kimi because mina bekumuntu akade ehlale egula iasthma isinus nopolepele umsakazi wami bese ngingasawulokothi ngifa mangaphane ngidlile into enopolepele kufanele mina ngigijime ngithenga ama jeli ngithenga hayibo umsakazi wami inandosi ngikele phezulu ngihamba nayo impela manje umsakazi wami ngaphandle kokuthi ngizosafarisha ngakusasa sekuthiwa ngifanele ngigijimisele ekliniki noma esibhedlela ngisenenkinga cha umsakazi wami ngalo DivaSecret mancane impela ngiyaqinisekisa balalele emakhaya ngiyaqinisekisa ngithi ekhaya nekhaya malithole ukuphila lokho esikuphethe la ukuphila kakhulu umsakazi mhlawumbe uzothi umuntu lapha ekhaya ngiyabezwa bayikhuluma lento but kunezifo ezahlukahlukene but ngicela ningicalculate izifo sibabalela ababukele ekhaya ukuthi ilesi nalesi ngiyasicela leyo khoba kwethu
Phinde ngibonge umsakazi balalele emakhaya DivaSecret njoba ngiye ngasho ngathi usetshenziswa abadala abancane ngoba omunye uzothi mhlambe kunengane ena10 ihlushwa iasthma noma ihlushwa isinus uyakwazi ukusizakala la owesilisa owesimame uyasizakala kakhulu singayibala ke ziningi izifo ezihlupha abantu omunye uhlushwa amehlo uhlezi njalo edinga ukuthi ehambe yobona udokotela wamehlo once waqala wasebenzisa iproduct DivaSecret uyaqala ubone umehluko kuningi singabala ama-ulcer ama-piles izinso omunye uthi nje nginenkinga yeqolo angikwazi ngisho ukwenzani kunzima ngisho ukugibela embhedeni ntambama ngithi ngiyalala ngiyaphumula akuphumuleki izinhlungu emzimbeni once waqala wasebenzisa le product i-gout abadla inyama ebomvu kakhulu thola ukuthi umuntu usehlala njalo ekhala ngani ngeenyawo omunye uzothi mina Nkosi yami ngihlushwa ushukela sengibhukheliwe nane date ukuthi ufuna ngihambe ngiyohlinzwa ngenze ini yenziwe ioperation thize akufuna ukuthi kuze kufike lapho ke babukele emakhaya uma nje uhleli nesihlobo sakho lapho ke ekhaya uthi kumele ngabe uyahamba eyosikwa okuthile emzimbeni ngenxa yashukela waqala wasebenzisa le DivaSecret umsakazi maningi ama testimony esiwathola ngale product ngisho umuntu olele phansi one stroke othi usenesikhathi useneminyaka engakwazi ngisho ukuphenduka embhedeni maningi ama testimony esiwatholayo ethi umuntu nje ngithathe nje leli box lilodwa nje sengumqemane usiyakwazi nokuvuka usiyakwazi nokukhuluma ayikho into ebuhlungu babukele emakhaya ukuthi ube nesihlobo sakho ekhaya esigulayo ongazi ukuthi uzosisiza ngani senihambe yonke indawo ngoba khona ukuthi senihambile bonke odokotela abanye mhlawumbe babayise ezinyangeni uzanywa impilo ngoba phela angeke umyekelele umuntu wakini kodwa once waqala wasebenzisa le product lincane leli box babukele emakhaya ungazuleye uthi awu kodwa ngale la box nje abaliphethe leli box linama sachet awu11 uthatha one njalo ekseni bose uyiphuzela amanzi ube umqemane kuningi singakubala singabala ngisho ama-piles mina bekunzima ngisho ukuya endlini yangasese bese kumele ngihlala njalo ngichatha njalo ntambama mengibuya nje ntambama ngithatha uchatho lami nje ukuze ngikwazi ukukhululeka ngoba khona ukuthi uyazizwa ukuthi ufuna ngabe ngiyakhululeka kodwa manje akwenzeki ingenxa yani yini edala konke lokho yonke lenhlobo yokudla esikudlayo anti ukudla osikudlayo njengoba sikuthenga nje ezitolo uthola ukuthi kujoviwe okunye ama-fruit nani inyama igcina isizodala inkinga la iswini sakho ungasakwazi ukukhululeka kahle ingakho sithi kubalekile ukuthi uthathe amanzi moyithatha le product ukuze iflashe yonke into konke ukungcola ikhuculule ingaphakathi lomuntu usale ube umqemane so kuningi singakubala ngisho izilonde ingapholi khona ukuthi mhlambe khona ioperation owenziwa yona akusapholi uyakwazi ukusizakala ngale product ieczema induna khona umuntu uyambona uthi awu lo muntu ngoba muhle kwenze njani ebusweni zinduna lokungcola ongaphakathi iyaklina ingaphakathi lakhe umsakazi DivaSecret wayibeka iyacaca wena Mandlovu because kunomuntu ozothi lapha ekhaya kubantu besifazane kakhulu kunabantu besifazane othola ukuthi umuntu emayizoya mhlambe einsukwini zakhe kube nalama pain abakhona lento iyabasiza iphinde ngiba ngithiwa umsakazi wami kakhulu balalelwe Session TV iyasizakala kakhulu umuntu onama period pains iyamsiza kakhulu ngoba izofike iye lana ngoba ama period pains umsakazi wami ngichachise lokho ayayivala inzalo emntwini wesifazane omunye umuntu wesifazane uthola ukuthi amphatha ngale ndlela ukuthi azokuthiwa mhlambe usefuna kwenza ama-operation ngoba une cloth ethile emilileyo kanti cha ama-period pains ayazishintsha wona ngoba umzimba womuntu wesifazane dithame khula udevelopha ngendlela ezahlukahlukeneyo so agcine seba nama-period pain mangafana ezinsukwini zakhe ngalona msakazi wami ngiyaqinisekisa uzosizakala ulaleli lapha ekhaya ungahlali nengane yakho iziphashe iguqe ngamadolo ngoba iphethwe isilumo ingasakwazi nokwenza ngitholela umntana wakho akwazi ukuthi alapheke ama period pain ngale phokisi la emancane wethu
babukeli be-Select Africa TV, le i-Select Africa TV. Mhlawumbe uyaqala ukusibona wena, uyasubscribe lapha, uyasilandela ey'nkundleni zokuxhumana. Facebook sikhona Select Africa TV, iyona mpilo esiyiphilayo lesilethela abantu. Singena wonke amagumbe, amakamero, siyibheke ukuthi abantu baphethwe yini, baphila ngasiphi, ngaphansi kwasiphi isimo. Cause ezinye zezinto mama ezihlukumezayo ilezi zokuthi njengoba nichazile ukuthi uthola ukuthi omunye umuntu wesifazane akabathola abantwana, uthola ukuthi uyakwazi ukubamba but kuphunyuka. Lezo zimeke kanjalo la kwe-DivaSecret kuyaphileka. Iphinde ngibonge ithuba msakazi wami. Yeah. Impela msakazi wami. Lana msakazi wami sithi omancane bavela la. Yes. Ngale because lento msakazi wami ngicacise kahle lento yesilumo. Kahle kahle ke umuntu ozana nalanto leyana. Omunye uthola ukuthi wakhula mhlambe waba nesanyela, abesanyela msakazi wami. Isanyela into ongeke uzukwazi ukuyicontrol enzakalayo. Uthola icloud yakhuphuka izoshaya esibelethweni somuntu wesifazane. Dithame ekhula nale cloud yakhula nale cloud. Uthola akasakwazi uba namapenalty ongafanele ezinsukwini zakhe. Uthola uba namapenalty mhlambe eqolo lakhe akasakwazi ukuconceive ke lapho. Aconceive msakazi wami iphuma ingane. Ngalo lawo ma-cells athi amajekileyo, lawo ma-cells athi ama-cloud avalekileyo. Yaklina kuculule phuma ingane la. Sikhiphe izingane la msakazi wami. Abantu msakazi wami. Abantu. Bafethu siyathokoza kakhulu futhi siyathobeka ukuba nani. Asichaze lento ukuthi ayibizi kakhulu bafethu. Asibatshela ababukele ekhaya. Okay, ngiyabonga msakazi. Babukele emakhaya. Ngiyazi khona osehleli nje osethi kazi igazi shutha ama-1000. Kanti lutho mfethu. Kanti lutho nje uDivaSecret nje ubona nje kuyiphaketheli kuyibox nje elincane kanje. Ulithenga nje ngo-600 Yes. Okwakho nje uyayingenela ube yimember uyithengele ngo-600 leli box. Ngishilo msakazi ngathi ke amaphakethe laphakathi awu11 okusho ukuthi kuqhuba izinsuku ezo11. Ekseni nje ungakadli wenza sure ukuthi ukuthatha ungakadli ekseni bose ukuhlala namanzi akho amaningi lu600 lilodwa. Kodwa uyakwazi ukuthi uma wathenge emabili kanje inkampani iyakwazi ukudiscounta uwathenge ngo1100. Noma mawuthanda ke ungawathenga abe u4 uwathole ngo2000 rand. Uphinde futhi ukwazi ukwathenga ngo8100 uthola ama-box awu16. Ayike lapho ke msakazi shushu usuthengela wonke umuntu ekhaya yakhe. Omunye ke ekhaya uzothi ngingakwazi ukulithenga leli box ngiyiphuzele sonke ekhaya leli box ngoba kunama sachet awu11. Hayi asigqugquzeli ke babukele emakhaya ngoba sinezifo ezahlukahlukene emzimbeni. Omunye uzovela phuza amaphakathi amabili athi ayi angisizakalanga ngiyayeka mina. Sike sikhuthaza ukuthi umuntu akalithathe leli box ayiphuzele yena liphele akwazi ukuyizizwa yena emzimbeni ngoba uthi uqala akupheli ngisho isonto usuke usuza umehluko emzimbeni ukuthi khona into engiyifakile emzimbeni wami. So siyagqugquzela lokho ukuthi wonke umuntu akabe nelakhe engathi umama hayi baba sesodla sobabili ngoba vele sihlala sobabili. Cha, umuntu nomuntu akabe nebox lakhe. Bose kuba khona ke nepackage leya 19800 ekunikeza amakhathoni awu40. Uya ngayo amandla akho umuntu ukuthi yena ufuna uqala ngamangakanani. Uyakwazi ukuthi uma uqala nje uqale ngamabili uthi awuthi ngibona ukuthi khamba kanjani. Uma uthanda ke uqale ngamangaki ngawu4 ngo2000. Antu uyabona ukuthi inkampani ihamba iyakuphulela. Ngesikhathi uthenga kakhulu iyakuphulela inkampani. Ngoba uDivaSecret ucabangela thina ufuna ukuthi siphile sibe nempilo sikwazi ukuphila isikhathi eside. Mhlawumbe uzothi umuntu uMandlovu lapha ekhaya ngoba ngiyeza ukuthi uyakwazi ungena ube yimember. Mhlawumbe uzothi umuntu angidingi ukuba yimember mina but ngiyawadinga lama box ngiyakwazi ukuwathenga na. Ngivele ngiwathenga not ukuthi ngize ngijoyine ngibe yimember mhlawumbe. Yebo. Okay msakazi uyakwazi ke ukuthi umbukele ekhaya ukuthi ayithengele uma silidayisa leli box silikhipha kanje simnikeza umuntu ililodwa lu700. So ingakho sike sigqugquzela ukuthi kungcono ukuthi uvele usala usungena ube yimember ukuze ukwazi ukulithola kube nesiphulelo ngoba isiphulelo awusitholi uma ungasiyona imember. So uma uyimember uthenga ngo600. Uma ungasiyona imember nje uzoyithengela nje kuphela kithi sikudayisela ngo700 rand lilodwa. Okay.
ngiyayizwa uyayibeka iyacaca ngoba enye into mama ile yokuthi abantu abaningi basebenzisa amaphilisi and amaphilisi ayagqilaza emzimbeni. Ugcina uthola ukuthi usuyagula ke manje kwayiwona lamaphilisi asiyakugulisa. Lento iyakusiza kakhulu umukeli lapha ekhaya. Iyamsiza kakhulu umsakazi umlaleli lapha ekhaya uyakwazi ukusizakala ngoba omunye uzothi shuthi ngoba ngithatha amaphilisi ami kashukela angwayeke mose ngiqala udiva. Udiva uyisupplement. Ngamanye amazwi mengisho njalo uyaqhubeka namaphilisi akho waphuzayo. Bose uphuza nobani no DivaSecret. Akusho ukuthi mose uqala uDivaSecret mose usuyayibona usumqemane bose uthi hayi sengizokuyeka lokho engikuthola eclinic noma kudokotela wami. Uyisupplement uzolekelela. Ngoba sifaka nje kakhulu amaphilisi emzimbeni egcina imizimba yethu isintenga usuku nosuku. Yilapho izofika khona ku DivaSecret ezobooster ama cells emzimbeni. So asiwayeki amaphilisi esiwasebenzisayo lona simsebenzisa njenge supplement eceleni. Akusho ukuthi yeka i-treatment osuku uyisebenzisa. Makhosazana ngiyabonga ukuthi ningivakashele futhi ngiyabonga ukuthi sizonikeza abantu ukuphila. Bafowethu abantu banithola kanjani? Asibatshela. Bahleli lapha emakhaya manje balindile ukuthi sifuna inamba, sifuna ukuthi baxhunywe kanjani kuma Facebook, ama group wabo, nitholakala kanjani bafowethu? Okay, ngiyabonga msakazi ngaphambi ukuthi nje ngifike lapho ke kuningi bese ngakhuluma ngo DivaSecret. Izimnandi indaba zala ngoba omunye ohlela lapha ekhaya uyayibuza ukuthi hawu ukazibona bazuzani ke phambe behle benyuka nje besitshena ngaleli thuba. Uza kwethu uzosichazela ukuthi uzothi fahla nje kancane ukuthi imapha ama benefits akhona ngokuthi nje ube yimember yakwa DivaSecret. Yes, okay. Ngibonga kakhulu umsakazi wami. Yes, ma'am. Uma uba imember yakwa DivaSecret uba ine chances ukuthi siba nama trip ka DivaSecret ukuthi uye international. Oh yeah. Okay, uphinde futhi sibe nama ngizoyibiza ngifuna ukuba ngesizulu ngoMandovu. Ngifuna ukuba sibe nemkomelo ngesizulu. Ngifuna ukuba siba nemkomelo ethile ukuthi wena wafika kulesigaba uqalile ka DivaSecret so wahamba no DivaSecret so ulesigaba manje sesikubopha imali engaka yokuthi wena hamba enjoya nomndeni wakho baba wena uyazikhandla usebenze ulale ezintabeni ungalali ekhaya ngoba ufuna ukukhulisa le business lakho. Yabona ke sithi ama incentive sisho ngani ngesilungu kodwa ngifuna ukuhumusha ngani ngesizulu. Yebo ubese futhi thina sibe ne car award sibe ne house award. Kuningi kakhulu umsakazo wami esinawo ngaphakathi kodwa ngithi ke ukuze uzozitholela yonke loyo ulwazi woza ngaphakathi sithinte satholakala enambeni ethi 083 269 Yes. 53 Yes. 88. Yes. Ngicela siphinde. 083 Yeah. 269 Yes. 53 88. Yes. Igama lami uNontsikelelo. Mhlawumbe ku Facebook ke banithola kanjani abantu mhlawumbe? Siyatholakala futhi na ku Facebook igama lami ku Facebook uthi Nontsikelelo Xolo noma Ntsiki Xolo. Sikuxoxa. Okay, la bazikwazi khona ukuthi banithole nixhumane. Yes. Oza bakuthola kanjani? Msakazi ngabe ngenza iphutha ngempela mengayiyeka ukuyikhuluma le ndaba. Bengifisa ukukhuluma nomuntu omusha lapha ekhaya. Othi mina Nkosi yami kade ngizama ngifundile. Nginama degree ahlele ekhaya. Umsebenzi angiwutholi. Ngingenza kanjani? uDivaSecret kuvula lelo thuba lokuthi uma uyingxenya yethu uyakwazi ukuthi uhambe utshena abantu ngale product bose ke inkampani iyaholela. Siyazi ke amathuba emsebenzi eSouth Africa aslim ngalendlela mancane kakhulu. Siyasimemezela ukuthi ngisho nosebenzayo akube khona into oyidayisayo eceleni. Ungathembeli kumholo wakho. Ngoba umholo uthi uqamba ufika vele ususuphelile. Uvela usuzophathwa ikhanda ngomhla ka25 ikhanda liyaqala. Kanti uma unento eceleni oyenzayo akuthi noma uphusha umsebenzi wakho uyadayisa ngapha eceleni ukuze ukwazi ukuzenzela imali. So ngoDivaSecret siyaphila kakhulu ngaleli business. Siyakwazi ukondla imndeni yethu izingane zethu siyise ezikoleni sikwazi ukuthenga ukudla nabazali bejabule emakhaya.
So nomuntu ohlela lapha ekhaya sithi vuka uyithintithe umuntu omusha sithi nawe ovuka uye emsebenzini nali ibhizinisi ongazenzela part time omunye angazenzela full time likwazi ukumholela usuku nosuku ngesikhathi sitshena umuntu engena ebhizinisini ethenga iproduct inkampani yasiholela ngokuthi sisebenzile khona umuntu esimphilisile osukwini namhlanje.